Sini bona obaba abawu-2 abahleli. Kuyabonakala nje ukuthi le nto abahlanganisile la ayikho emthethweni. Omunye uncela i-stick sweet-i, omunye unezandla egazi, unegazi ezandleni. Unezandla egazini, unegazi ezandleni. Bakhuluma nge-necklace ukuthi u-Tiger fanele alethe i-necklace bese Bamuza amnikeze 500,000. U-Tiger lo oncela i-stick sweet. Sidlule kuleyo scene. Sibone u-Brian asimbize ngo-Mr Celebrity. Mr Celebrity afika asho ukuthi ufuna ukuhamba aye eThekwini aye kuma wengane yakhe azomlanda azohlala naye eGoli. Mfethu Mr Manager ngathi une-beef noma wengane ngoba uvedane athi hayibo loyo mgulukudu wama wengane.